Good people, sanibonani. Ninjani niyaphila? Ngithop niyaphila bafethu nibingelela umfoka Mkhonza. Sithembe niyaphila nonke lapho nikhona. Ngiyabonga kakhulu guys ngesupport eniqhubeka nokunginika yona la. Thank you so much guys. Thank you so much. Ama new subscribers ayakhuphuka. Ama subscribers ayakhuphuka ngiyanibonga kakhulu. Ngoba yiloko kubaluleke kakhulu njengamanje. Kanjalo na TikTok ama followers ayakhuphuka. Ngiyanibonga kakhulu. Qhubekani supporta ngaleyo ndlela bafethu channel ngiyanibonga. Kanjalo ke nalabo abathi bona hayi banga donate ngama 10 rand for idata. Hayi ngazibongela kakhulu nakubo. Dinga nje bakithi idata loku-uploada nje kuphela hayi into eyiningi. Kuze ngikhone ukuthi ngiqhubeke nalomsebenzi. Thank you so much guys. Hey. Ngilalele lapha iMadlanga Commission hayi ziyabuya. Zikhala mlibe lapha. Hayi zikhala mlibe kubaba uMchunu no General Sibiya. Hayi zikhala mlibe bafethu. Ubani witness lalapho eyiselapha. Liyagadla, ligadla impela liyagadla lapha. Yabona nje into engiyiphawulayo la. Into engiyiphawulayo la uKhet Matlala. Hayi. Ngathini ebefana nombele ogwansile. Kubantu abafana no Sibiya noMchunu nabanye. Yawazi umbele ogwansile yabona inkomo mos uma ngabe incelisa ukuthi umbele uyakhukhumala ube ngaka ugcwele ubisi. Wonke umuntu afika ayibambele nje ancele ngapha nomunye ngapha uyadonse owakhe umbele yancela. Yabona ukuthi uKhet Matlala befana nombele ogwansile ngempela. Bancela la left right and center o General Sibiya lapha no baba uMchunu. Kodwa angikho lapho kakhulu. Into engifuna ukukhuluma ngayo la ukuthi kukhona into engilonge ngiyinothisa uma kuloko kuvela lobufakazi ngoKhet Matlala. This guy angimazi angase ngimuzwe even ekhuluma nje kwenye ivideo noma ngizwa ama voice note athile la akhuluma khona yena ukuthi ungumuntu kanjani. I can't describe him. But khona into engilonge ngiyithola mangilongilalele itestimony. Ngizokhuluma mhlambe ngetestimony ka baba uBhekicele nale testimony ka witness C namhlanje. Mhlambe nabanye nje. Kukhona into engilonge ngiyinothisa bonke labantu bathi uKhet Matlala wangitshela ukuthi uKhet Matlala wangitshela ukuthi ngoSibiya. Wangitshela ukuthi uSibiya wathi mangabe ethola itender uKhet Matlala ku government uzobomsiza uSibiya ukuthi athole lawo mathenda ku SAPS and then yena bese umkhokhela cishe mhlambe noma ngo1 million rand ngenyanga. Kudepende ukuthi kanjani kodwa nje lo witness oyiphoyisa lo uthi wakuzwa ekutshelwa uKhet Matlala lo futhi okunye okwashiwo uKhet Matlala ukuthi uGeneral Sibiya isigebengu yena ngokwakhe. Imagine uKhet Matlala uyindoda ekhulumayo mangabe ulalela ngoba noBhekicele ubaba uBhekicele wakuveza ukuthi bahlangana uKhet Matlala wamtshela ukuthi ngoSibiya noMchunu. Shothi kafishane uKhet Matlala even though ekwenza lokakwenzayo nabantu abaseyikhundleni kugovernment kodwa futhi uyaphafuza mawungalalela kahle. Uyakhuluma eceleni ngabo ukuthi kunezinto abazenzelayo. Mina ke kunginika ihope la njengomfoka Mkhonza. Kunginika ihope yokuthi uKhet Matlala ngazi ukuthi ungumuntu oculayo. Ngathi kusekuningi uma engakabizwe nje ezofakaza.
empeleni. I don't know ukuthi uhlelo lwe-commission ngamadlanga lihamba kanjani ne-ad hoc committee eParliament. But uma ngakavele azokhuluma kuzwakala sengathi uKhethi Matlala ungumuntu okhulumayo. Uzwakala engumuntu ozocula mina ngokwami ngoba wakhona ukucula kubaba uBhekicele. Wacula ngoSibiya noMchunu nokunye nje akusho kubaba uBhekicele. Nale phoyisa leli Witness C wacula kuye. Okusho kona ukuthi uKhethi Matlala mina ngokwami yindoda lena engicabanga ukuthi kufuna bayisebenzise ngobuchule ukuthi kube nokuningi engakuveza ngezinto ezenzeka eSouth Africa. I so wish ukuthi angazi kungenzeka kanjani ukuthi bamphushele ekhoneni lokuthi agcine mhlambe asebenza njenge-state witness of some sort. Kuze achaze ngempela ukuthi obani la eSouth Africa abaphethe umnotho walelizwe ngendlela engekho emthethweni. Obani la South Africa abadla umnotho walelizwe ngendlela engekho emthethweni. Obani futhi yena njengoKhethi Matlala mhlambe nabanye asebenza nabo okuthi baye bakwenza even ngoba selosikhala nje for example ngabo CR17 campaign mhlambe uma khona nalapha akwenza khona azosinceda ngakho. Ngoba sekuyavela ukuthi uKhethi Matlala lo kahle uyena obefanda iANC ko January 8 statement uma ngabe gitshezwa abantu nama accommodation mabayele ko Cape Town babekhokhelwa yibo uKhethi Matlala ngemali engekho right, etholwe ngendlela engekho right. So okusho kona ukuthi angazi even bona abantu beANC bayibuka kanjani lento ukuthi lapha kulama accommodation abebekuwo uma behambela ama conference wabo and all that nokudla nani bebakhokhelwa imali evela kubantu abafana noMatlala. Naba bayacula manje ngijabuliswa ukuthi uma Matlala ngathi uyakhuluma uma enza into and ngibona ngathi futhi kuzomsiza mina later on mangabe egcina eseme phambi kwenkantolo kufuna nikeze ubufakazi uma kuwukuthi ngempela amacala lawa abekwa wona yamgojela. Mina ngibona ngathi ungumuntu ozocula uKhethi Matlala kuninga azokugonyuluka ngalendlela engibuka ngayo. Yabo nje lama revelation esiwathola namhlanje ukuthi imali engaka wayenika uSibiya wazi wamthengela neplot lapha ngazi noma kusesentini yini bafethu ilodge or something wamphana impala nani ngathi uyacula impela. So mina ngithake ngenze le video ngithi ngine hope yokuthi uKhethi Matlala kuningi asazogonyuluka ngako azosisiza ngako kwangazothi istate singamsebenzisa ngendlela ukuthi bancele ulwazi ngoba engathi uphethe a lot of information okungenzeka yadingeka kwi-state ukuze bakhona ukwazi kwenzakalani underground ukuze kukhona ukuvikeleka izwe kukhona ukuthi kuvikeleke nomnotho wezwe ngoba kubonakala engazuthi la kudla abafew nabangafanele futhi ngendlela engekho right. So ngithake ngikusho uyibuka kanjani wena lento engishoyo uKhethi Matlala mawubheka uKhethi Matlala lo mawubuka wena kuloko esikutholayo manje ukuthi wakucula noma ukukhuluma kubaba uBhekicele wakukhuluma nakuphoyisa Witness C mhlambe nabanye awucabanga ukuthi le information le is just an ice of bathini tip of an iceberg mhlawumbe usaveza nje kusavele nje okuncane kusekuninga sazobhoboka ngako mhlawumbe naye masabekwe phambi kwejaji ukuthi ayikhulumela awucabanga kanjalo mina ngibuka kanjalo engathi kuningi azosisiza ngako. Yiloko nje ngisalalele lapha ngoba kusaqhubeka ngifuna ukuzwa umbono wakho ukuthi uthini ngaloko umfoka Mkhonza lo ngicela niqhubeke bafethu ningisupport kule channel ikakhulu ngokusubscribe ngiyibona nje ama-10 rand nama donation but mawusubscribe nje iloko mina ngikudinga kakhulu ngiyakucela ngiyazicelela kakhulu ukuthi
umpress usubscribe uyobe ngisapothe kakhulu ngalokho nokuthi upress ufollow ku TikTok. Thank you so much.